uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. Ubaba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, ngibingelele obaba bakhona, ngibingelele abazalwane bonke. Indaba yami ilandela uMangcobo Gumede. Mina nguMangcobo Shabalala waseWilo. Kusho ukuthi namhlanje uNkulunkulu ubeyisethile ukuthi ihambe kanje indaba yobufakazi. Mina ngathunywa emzini womuntu. Kamakhelwane uNkulunkulu ukhuluma nami ngemicabango. Kunzima uNkulunkulu mekhuluma nawe ngemicabango ngoba ucabanga ukuthi umcabango wakho. Kodwa kuba nomehluko uma ngabe ekhuluma uNkulunkulu nami ngoba ngizokushisa. uNkulunkulu ukhuluma nami ngemicabango, ungikhomba kamakhelwane uthi kuzovela inhlekelele, kuzokwenzeka into embi kamakhelwane. Mangihambe ngiye khona ngiyothi abaye kukhonza idlozi kwakuyikathisha. Uthisha ombonayo ukuthi uyabona nje indoda impela obona athi indoda le ngizojamelana nendoda ngitshe ngithayeke ukuhlaba wesho njalo uNkulunkulu. Kwasho ukuthi ngisemgedeni washo mama umpostoli ngisenhluphekweni ngoba kuyenzeka ukuthi usindisiwe kodwa uNkulunkulu akufake kwi-training njengoJoseph. uJoseph ababebuka uJoseph izinto ezazenzeka kuJoseph babethi kusho ukuthi akanayo uNkulunkulu. Nami omakhelwane mebengibuka izinto ezazenzeka kumina ezinzima babethi kusho ukuthi akanayo uNkulunkulu. Akuphelanga abazalwane isikhathi esingakanani ngithunyiwe kulo muzi kodwa ngathi ake ngiye kulo sindisiwe izinto ezimhambela kahle ngithume yena umakhelwane wami. Ngathi ake ngithume umakhelwane wami ahamba ayokhuluma kulo muzi ukuthi uNkulunkulu utheni. Wavuma kahle wathi hayi uzohamba. Wathi ngelinye ilanga ngivela la ngangivela khona ngafica uthisha esezilengisile. Ngangitsheliwe ukuthi akaye kukhonza idlozi ngoba mengaye ukukhonza idlozi khonto ezokwenzeka kuyena zizophenduka izinto. Kwakuthisha semncane ongangoba kumnikathi kangaka. Ngathi ngibuya la ngibuya khona ngabuya ngibona abantu bayaphithizela. Kwangena omunye gijima omngani wakho athi sowuzwile yini usezilengisile umakhelwane. Ngizothi bazalwane kusho ukuthi uNkulunkulu lolu suku la namhlanje belumayelana nokuthi uNkulunkulu atshela abantu ukuthi idlozi alikhonzwa. Usuku la namhlanje ngoba ngilandela uMangcobo Gumede naye ukhuluma ngedlozi. Ngike ngathi la ngihleli phansi ngathi Nkosi mangafanele ngibusho lobufakazi ngicela ungihlalise kodwa makufanele ngibusho ngicela ungiphushe. Wangiphusha ngasukuma. Sathi mase siphuma ke la nomakhelwane ngambuka angithi uvumile ukuthi uzozongikhulumela. Ngambuka sabhekana siphuma nje khona siqeda ukukhuza umhlolo ukoduduza sabhekana. Ngathi kanti awuyanga yini? Wathi cha kwakuthunywe wena kwangathunywanga mina. Ngizothi ke uNkulunkulu mekhuluma ngomcabango bazalwane masimlaleleni. Mina wakhuluma ngomcabango uNkulunkulu ngangamlalela ngoba uma ekhuluma ngomcabango kubuye kube khona ukuthi hayi ingqondo yami lekhulumayo. uJesu Kristu inkosi.